awuhlangani uyavutha nokuvutha umlilo No. Ngithwala so ngiyabona ngiphathelile. 3 4 wangibona mina ngidila ngamakharnabela Yonke insiphi yawasha. wangibona lokugijima amabhola faka namageme Kusalayo la emhlabeni angizela awuhlangani uyavutha nokuvutha umlilo No. Sibiza ngedayi. Inkinga lapho. mama wena Yoshem. Ngabuyasha. bakwenza noma bebadlala Angathamba ukuzama. ayishudile sona ngiyasibona Operation Teka Hinkwaso, Operation Tata Zonke, Operation Kabuka Kaufela. What's up YouTube? It's your boy T Tanva Imbuntane. Aha, and I'm back and again with another video, with another banger. So episode 2. Angithola so ngiyangibona ngiphathelene izinto ezinice. So antshelana amagama ama rules angithola. Antshelana amagama ukuhlala maybe ningatshelana angithola. So first question engizonibuza yona. Type yakho umuntu onjani? mina mfethu umuntu oziphethe grand yangibamba umuntu sharp ya Yeah. Kilo kuphela. ya Wena type yakho umuntu onjani? Khulumeni phezulu. Umuntu clean osithandayo hayi abantu abamnyama. Sisekake. Oh, umuntu clean. Yes. Wena ama red flag akhe intombazaneni. red flag hayi mfethu intombazane itshacharaha hayi ugijima lamatroli wonke Wena I-red flag umfana ozingelayo nomfana ongagezi no. I'm here to tell you right now, we don't care. wena yazingela ndat. wangibona ngilusa inkomo mara zikhona ekhaya Eniyabona uRaf uzi inkomo idlichapisi inkomo kuRaf inkomo idlichapisi inkomo idlichapisi kuRaf noma ngathi inkomo idlibhabrugam ke kuRaf bafethu kunzima So yamnikeza zona. mangimbona ukuthi uya Okay. So i-green flag intombazaneni into echaza intombazane. mfethu uchero nenyashi mfethu ngibamba Sisekake. ya Yeah. Wena Like umfana ongathi uba smart uba muhle sona la ebusweni. oh ilozo. Okay. So manje nginibuza yini body count yakho? body count ithi 1 Operation Kabuka Kaufela. Ama ref. ithi 1 Wena 1 1 is 2. Skaka. So ngizonikeza 5 minutes ne? 5 minutes nakhuluma bese yeah. lana amagama Antshela amagama mara ukuthi uhlalaphi enhleke ezini nendawo si cut ngizokhuluma ngizosala nikhuluma bamba share mic and ukhulumele phezulu. so hello grand yeah. shoot my mfethu eziningi sozikhuluma mangikubona ngibaba yeah so like ayikho into engayikhuluma maye makusona uyangibamba yeah so like mawubhekile yini engakuchaza ngayo mawucabanga nje Like ngifuna ukubona kuqala and then ngizokutshela. ne okay akuna flop mfethu yabo angijika mfethu mina ngifuna Vele mfethu eziningi zoziringa maya mangibona mfethu so bomrate so far rate ngayo i-rate 5 okay wena bomrate wena -2 -2 na. So bobhekile type yakho na
No. Ngophi type yakho? I don't think so. So bona ukuthi abakhona mfethu. Angicabanga. Okay. Sengibabuzile so okay maye sokusondelana ukuthi khipha ama mask. Ngizobala till ku 5. Jam. Sisekake. We're in big trouble. Nothing is coming right. And nothing will ever come right. Ngizobala till ku 5. Bengithi 4. What? Okay, yeah. Bambanani izandla. Yo, uyazazi izandla zami mfethu zenza njani ngoba. Amor uyazazi nami into engichazayo. Uyalaha. Unganginiki lapho. Amanzi sile lemvula. Okay, anizabambanana okay. So nisahlala lapho kulezi namba. Sinjani? Yeah, sibrand. Ngizile ukuthi. Okay. Phika le. Bengithi 4. Nikhumula ama mask. Yeah. Cameraman. Focus. Abakhokhele bafethu esikhulu okanye ngesitifiketi sa-matric. Awu brak certificate sa matric imitlayo una le mmereko no waspana cameraman. That's why ke sa rata ba cameraman wa tswara. That's why ke sa rata ba cameraman. Mara ke life lo rena ga pe. 1 2 3 4 5 Minan. 5 minutes. Ah la la. Ni. Ah la la. Hello. Right. Kamala muchuni wena. Karabo. Nyamazi msamo mfethu. Ngiyothini mina ke? So bumbhekile urate ngakho so. 0. Wena. Wena. Utheni? Uthi 0. Wena umrate ngakho. Hawa. Niki intswele lenkukhu. Because I knew it was fake. I knew it. Uzobamba ngokubamba. Intswele lenkukhu. So now it's hectic now. Mara uzibonile ukuthi njani? Yeah. Or udinga isipili sokuthi bakukhombe? No, like awuchazi. No value. Yeah. Shem. Udinga sunlight ukuthi kugeze. What? Bro, what are you talking about? Shem. Yeah. Ethi yes, niyekeleni ukusilethela amabhomu. Sesiyajwayelana manje. Sesiyajwayelana manje. Ngathi zingane. No, lingayenzi lento. We must respect each other. Yeah. Yo. So kambanga kahle. Hawa, cabanga yo. Wangibona mina ngidila ngamaharnabel. Uzodila nawo njani ungana type? Traki le. Uzodila nawo njani ungana type? Phela wena yonke insiphi yawasha la ku. Ijima amabhola fana namagere. I love my heart. I feel in my heart I love you from the bottom. I love you from the bottom of Hello. Just imagine kunomuntu ojola nawe. No mfethu. Sibheke.
Sibheke lapho. Umkhombela lapho. Sibheke. Yena kancane. Sibheke. Nanoma ngangihlula okusalayo la emhlabeni angizela ngicompetition. Ukukhomba ukuthi wena uzela icompetition. Ukuvuta nokuvuta yini lo mlilo? No, sibiza ngedayi. Inkinga lapha kinabajwayelana. Abajwayela izinto ezivuthayo. Wow. Uchaza ubani ukuvuta? Uyakhombisa ngoba uphambane newere ngeke ugcokisane head kubani. Bokushisa, ungashisa. Bokushisa, bokunelanga namuhla. Hayi wena, celebration. Uyabona umuntu amegazi wena. Uba nothi ngifuna uba umuntu wakho. Yo. Just imagine uba umuntu wakho. Ungibheke kahle number 1. Sengigijima mama. Phela wena ngikubhekile ufana nentanga kababami. Sawubona mama akho wena. Yo shem, ngakuyasha. Bebakwenza noma bebadlala? Angathi hamba ubuza bona. Dala. Bebakwenza noma bebadlala? Angathi hamba ubuza bona. Yo kungcono ayi le ntombazana nyayizwela ukutshela nomuntu enhloko engaka. Phela le yakho shem ayidingi iwoman on top. Ayikazishare mic. Yeah. Uyamazi. Yo. Okay, siyaqeda ke. Hey qeda. Mawulani ngezandla shem. Yeah. Squash beef. Squash yini? Akuliwa lana isho yilona mfethu akuliwa. Okay. Yeah. Okay. Guys, ngizamile ngithola into ezamile into ezamile. ngizamile mina ngibona potential. We're going to do this one the right way. Okay, so okay. Qedile game. Please subscribe and like and share. Angithol and share episode 3 or episode 5. And if you're not around, then I'll be proud to take your place. I'ma roll this loud while I go down and relocate. And I'ma take a bow and then throw thousands in your face.